sebenza belingahambi lodwa behambe emaningi mhlawumbe bewu10 leso sikebengu masiqala sidubula sikwazi ukubulala elilodwa kusho ukuthi ngabe sihambe kahle bese ngabulala wonke lo10 ngabe sibulala wonke lo10 kusho ukuthi bangaka abantu bezosala dengwane bengenawo umuntu ozobabhekelela ukuphepha kwabo njengoba kade sibona nje inani labantu asebeshonile province yethu kulonyaka esiphuma kuona kule nyanga lezi ezintathu u4278 abantu abadlule emhlabeni bebulawa izigebengu makufike bengezo 1000 ezo 105 kodwa kube kufa abantu aba 4200 lokho kusho ukuthi igebengu zincane ezishonayo baningi abantu abafayo abangenamacala ababulawa igebengu so kumele ke kuvikelele labo bantu nokuthi kubhekelele indaba yegebengu kakhulukazi yebo ziningi eziboshiwe kodwa labantu ababoshiwe abanye ababoshelanga amacala lawanzima kakhulu kufana nokuthi nje umuntu aboshelwe ukuthi weqa ispeed somgaqo into enjengana leyo noma uboshelwe ukuthi adayisa utshwala ngena license into enjengana leyo zingahlunguza kakhulu abantu kodwa baningi ke omunye aboshelwe ukuthi untshontshe kunabo mama bahamba ongene etolo lapha afika ntshontshe ukudla kwengane mayithi yaphuma lapha eminyango security mbambo usiyaboshwa so ila wonke amacala khona abacala abantu ababoshwa ngoba beshayena xabana nomunye bashana ngempama sekuvula icala usiyaboshwa akhona amacala njengana lawo esingenandaba kakhulu hayi ukuthi asinandaba siyawaphenya kodwa akuwona amacala asihlumeza kakhulu la hlumeza kakhulu la kuhlengulwa khona abantu